Hayi cha ngempela kusho ukuthi owayethakathe thina la ekhaya hayi cha. Hayi engabe wayeumbepha ngiyaleleke ngiyowumba. Ngoba phela hayi. Ngoba nakho sekula ekhaya sekunengane esifunda umatric. Hayi ke akusamako. Nani kuzwapha ukuthi uJanuary manje akaqeda ukumaka. Ngobani? Ngiyabona nje mina ukuthi lo mhlolo uqondene nekhaya lami. Shuthi mina nje ngangingazalela ukuthi ngoba nengane no matric. Ngoba phela manje angazi ukuthi ngithini. Noma ngithi ingane yami nawo matric, noma ngithi akayinawo, noma ngithi sifunda umatric and a half, noma ngithi ifunda ugrade 13, ngoba phela abasitshelile ukuthi kwenzekani ngo grade 12. Ngeke phela mekuthiwa akusukume abano matric, angazi noma asukume noma ngasukumi. Mekuthiwa akusukume abawufeyilile umatric, akazi noma ufeyilile. Akusukume abawuphasile, akazi noma uphasile. Yabona nje lento ngikusela nje ngenyembezi. Ingifikisela ngenyembezi ngempela ngoba yonke leminyaka ingane ifunda matric akaze yenzeke lento nje mase kweyakwami efunda umatric sekwenzeka nayo imhlolo futhi ngiyafisa ukuthi oyongitshela ukuthi engabe mina kanti ngenzani.